Okay, asikhulekeni. Baba uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. UNkulunkulu wena wedwa. Namanje ke uNkulunkulu sithembele kuwena ukuthi abantwana bakho Nkosi besazonikela. Wena wazi idingo zabo uNkulunkulu. Futhi usozilungisile waqeda uNkulunkulu. Sekusele idate yokufika kwazo kubo. Ngiyakunxusa uNkulunkulu ukuthi benze bangasuki kuwe. Babe nethemba lingapheli egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sing
ngiyabingelela Bishop Mkhize namake bingelele bazalwane bonke hallelujah alokhu sesingena ngema back door but ke now sekhaya ngoba I am at home PCC is like home when I'm in Durban. Ngepha nje ngiyajabula kunibona niphilile niphephile uNkulunkulu asesenani amen ngiyavuthela Bishop kakhulu I am so happy to be at home today ngimshayela itolo ngathi mfundisi I'm in Durban ngiyede ekhaya amen also ngiyabonga bazalwane thank you ngiyade niyangithandazela I know noma ngabe ngisekhaya eSwatini I know music ngiyade ukuthi ingoma nje I hope iqale la khaya ngiko nje ngiyiqale ngifike seyivele seyisha la khaya nginominatiwe ke bazalwane also on the Kuma Metro FM ngiyacela bazalwane ningivotele ningivotele bazalwane kuma Metro atabe ala ICC I hope umfundisi Sidakuya namami I hope we will definitely go there nangi wina nje ngibuya nayo ekhaya ePCC amen so methemba njalo kobuya yasindlela uzongihola abese angisekela impela
Father, we thank you for this gift in the body of Christ. Siyabonga for many other gifts that you have blessed us with. We pray, Lord, that you continue to use umntwana wakho for your glory. Ukuthi umphakamise from one level of glory to another, from faith to faith as she grows. Father, we thank you for touching nations, Africa and the world. And Father, we thank you that you use her for your glory in Jesus' precious name. Somebody praise the Lord if you believe that God is at work. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Ungahlala phansi. Siyabonga kakhulu sizomkhulula ahambe, but inamba zokuvota mazingavela ukuthi kuvotwa kuziphi inamba ngojabula siziveze kuma screens maninazo nisinike kuma Metro Awards singajabula baveze. Amen. Oba nabantu bazovota sifuna ukuthi hayi ibuyele kuyena kulonyaka 2026. Hallelujah. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani nonke sobakhulula bajombe ngoba balokhu bengena beqhubeka nomsebenzi. So we'll release them and allow them to go in Jesus' name. Amen. I can't wait ukuthi sefika nje ezositshela ukuthi hayi uyena oyewakhethwa wasiyawina. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu even emsebenzisa nakwamanye amazwe siyabonga. You know, Eswatini, they are so blessed, especially with gospel. No Thando, she's blessed, but nabanye abantu futhi Eswatini uNkulunkulu usibusile. Ubani okakubone lokho. Hallelujah. Nalo keyboard wethu odlalayo la ubuya khona Eswatini. So siyabonga uNkulunkulu baningi ababali engibaziyo that God is using them, but we appreciate them and we thank God for them. Amen. Ayike umsebenzi wami ufanele ngwenze ukuyizwi lenkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu akekho onjengaye. Matthew chapter 16 verse 21 to 27. Mani na ERV ningivulele leyo translation ngajabula kakhulu. ERV mayikhona ngojabula kakhulu. ERV sengiyafunda ke ufundeka kanje. From that time Jesus began telling his followers that he must go to Jerusalem. He explained that the older Jewish leaders, the leading priests and the teachers of the law would make him suffer many things. He told his followers that he must be killed. Then on the third day, he would be raised from death. Peter took Jesus away from the other followers to talk to him alone. He began to criticize him. He said, God save you from those sufferings, Lord. That will never happen to you. Then Jesus said to Peter, get away from me, Satan. You are not helping me. You don't care about the things of God, about the things God does. You care only about the things that people think are important. Then Jesus said to his followers, if any of you want to follow me, then you must stop thinking about yourself and what you want. You must be willing to carry the cross that is given to you for following me. Any of you who try to save the life you have will lose it. But you who give up your life for me will find true life. It is worth nothing for you to have the whole world if you yourself are lost. You could never pay enough to buy back your life. The Son of Man will come again with his Father's glory and with his angels, and he will reward everyone for that
for what they have done. May the Lord bless the reading of His word. Ibandla lithi amen. Ngiyanibulisa nonke bazwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Nisamthanda uJesu. Nisasindisiwe. Nisaphila impilo obungcwele. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngokuthembeka kwakhe kakhulu. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu uyasithanda, uyasikhathalela, usenzela konke okuhle ngomusa wakhe. Hallelujah. Hlokwana sami sanamhlanje sithi get behind me. Sisho sibuyele emuva kwami. uJesu ukhuluma noPetro, but akasho direct ukuthi uPetro uSathane. So ungabe nawe usubiza abantu ngoSathane. So uyazi ukuthi asilwi nenyama negazi, kodwa sibambene nemoya emkhathini. So mangabe sibhekene nesimo, we address the spirit behind lo muntu osuke enze njalo. Konke isho yokuqala sisala lapha eBreakthrough, uyazi musu ukuvuma wena uSathane akusebenzise ukuthi wenze thize. Yabo so ngoba kwakunderstandeka ukuthi akuwena lo kodwa uyasetshenziswa. So uJesu mangabe addressa ke uPetro lithi iBhayibheli mayekhuluma ngokunye ekhuluma siyazi ukuthi la ngaphambili uJesu wathi abantu bathi ngingubani nina nithi ngingubani, and then uPetro washo wathi and you are the Christ, the Son of the living God. And then uJesu wayihlukanisa lento wathi inyama negazi akuyona ekwambulele lo kodwa ubaba usezulwini okutshela ukuthi ngingubani, ngoba akekho umuntu ongaziyo mina ngaphandle kaBaba. And then mase shilo kanjalo usethi ke ngifuna ukusho futhi ukuthi kuleli idwala ngizolakha ibandla lami uthi you are Petros. So siyakhumbula ukuthi ke useyasho ukuthi kule revelation uthi umuntu memmbulelwa izulu uthi ngizolakhela kwisambulo ibandla engilakhayo. Glory to Jesus Christ, amen. And then ke emva kwaloko usethi kuJesu yachaza usethi yazi into ezokwenzeka kumina, ngizofa ngizohamba ngiye eJerusalem kanjalo ababusi abapriesti uthi bazobe sebeyangibulala, uthi I'll go through a lot of sufferings, uthi ngize ngife nokufa, uthi kodwa ngosuku lesithathu ngizovuka kwabafileyo. Now nayike indaba yami la ikhona eyokuthi yazi kwesisikhathi siyezwa kodwa singezwisisi. uJesu uthi ngizofa ebese ngiyavuka. kuPetro ngathi uthi uPetro hawu ngeke bangafa bonke abanye abantu, wena uyinkosi yethu, sesibonile you are the Messiah, you are the Christ, sesibonile ukuthi uyindodana kaNkulunkulu phezulu konke. uthi uPetro no, engqondweni yakho uthi there's no way, you are not going to die, bangafa abanye kodwa wena ngeke uzufe. uthi just no ngizofa. In fact mawufuna incwadi amaHebheru chapter 10 lithi izwi kaNkulunkulu uNkulunkulu akathokozi ngemhlatshelo yonke lemhlatshelo okushiswa, imhlatshelo yesono, uthi akathokoza, uthi kodwa wena Nkosi unginika umzimba. Usinto babe ngi-understand uPetro ukuthi uJesu wembatha inyama negazi ukuthi unikwe umzimba, uthi kuze ngalo mzimba kube khona ukwahlulelwa kwesono. So okune purpose yomzimba. Manje Jesu uPetro ngathi I understand lento ukuthi no ngeke uzufe wena, ngeke uzufe wena. Uyubona makhona umuntu oyihlobo sakho umthandayo mhlambe ukuthi uthi hayi sengiyahamba abantu bami ngiyahamba manje ngiyabona insuku zami seyipheli, uthi hayi ufi, I rebuke that in the name of Jesus. Abanye bayithola namhlanje bazothola kusasa. Hallelujah. So uthola ukuthi uPetro akayitholi kahle le ndaba, but naku la ngifuna sisondele khona. Now uthi kuJesu mayephendula kuPetro walithi wambuyisela eceleni, and he corrected him or he criticized him or he reprimanded him. So uthi hayi akangakwenzi phambi kwabafundi kodwa ngimbuyisela eceleni ebese ngiyamcorrecta. Yabona uthi memcorrecta kusethi no ngeke uzufe, God forbid ngeke yenzeke lento wena, uthi ngeke uze ufe, wena uyinkosi yethu ngeke ukwazi ufe. And then uJesu yaphendula ukuthi get behind me Satan. Ebese ke nayi into engifisa sibambe uthi ngoba wena ukhuluma le spirit, uthi this spirit uthi you are mindful of the things of men and you are not mindful of the things of God. Hallelujah. Sondela nami uthi wena moya kaSathane, moya omubi, moya okhuluma ngoPetro ukuthi mina angingafi kanti fanele ngizele ukufa. In fact mangabe sichaza lento ukuthi thina abantu uNkulunkulu esidala wayesidalele ukuba singafi,
I-aim kaNkulunkulu kwawukuthi siphile ngunaphakade noma siphile ngendlela epheleleyo. So wayakhe kanjalo uNkulunkulu kwaba khona isono kwase kuba khona ukufa. And then uJesu on the other hand yena mezalwa wayengazalela ukuthi aphile njengoba uNkulunkulu ayefuna siphile thina eqala kodwa weza ukuba azofa endaweni yethu ukuze thina sibe nokuphila ngaye uKristu Jesu. Yabona mehlo so manje lo methi ngeke uzufe umelene nezulu umelene nentando kaNkulunkulu methi ngeke uzufe ngeke uze kwenzeke lokho no uJesu no akwazi kwenzeka kanjalo uthi get behind me Satan you are an offense to me. So amazwi uthi wena you are mindful your thoughts imicabango yakho ucabanga ngokwenyama ukucabanga kwakho ucabanga nge-limitation ucabanga without consulting without the revelation without understanding imicabango kaNkulunkulu. Kezwakala bazalwane. Hallelujah. Now ngifuna ukuthi ngize la ukuthi isimanga sento ubaba wethu usezulwini asenzele yona ngoKristu Jesu. Yazi bazane masikhuluma indaba evangeli likaKristu Jesu ungazi ukuthi siyasho kodwa kusho kwethu ngathi ku limited njalo. Ngamazwi akufiki la singase sikuveze ngokuphelela ukuthi uNkulunkulu kahle kahle usenzele isimanga sento ngoKristu Jesu. Awutshela makhelwane ukuthi isimanga sento lesi lento eyenziwe la isimanga sento into engachazeki into eyigugu ngendlela isimanga uNkulunkulu asenzele yona ngoKristu Jesu. Asilwi nenyama kodwa asilwi nagazi bambene nemoya emkhathini. Hallelujah. Kune verse lithi we abase every thought. Mawufunda 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 6 in New King James ithi for though we walk in the flesh but we do not war according to the flesh. Ithi for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down stronghold, casting down arguments, and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ, and being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled. Hallelujah. Now, ukhona into ke bazalwane eyenzeke yokuthi abantu ngeke ngayibuka lento ngoba ngisengithe ukuphila kancane iminyaka emibalo. Thina abantu siyathanda ukuthi namhlanje masinalo singafuni ukuliphila namhlanje kodwa siphile ikusasa. Khona uzongithola. Yabona nje kunale spirit lesesimbi engiyamelana nasegameni kaJesu. Esokuthi umuntu aphambanise nje siphambanise thina abantu kungabi yilokho kufaka ngobuye khona engilinganisa ukuthi uthola ukuthi umuntu ushadile kodwa uphila sengathi akashadile bese kuthi lo ngashadile yena ukipitile uphila ngathi ushadile. Hayi na guys senasondela ke manje nayibona le ndaba. It's terrible. It is terrible. Ingane i-actor njengomuntu omdala. Umuntu omdala u-actor njenge-teenager. Ngisho ukugqoka. Angifuni ukungena kakhulu ekugqokeni. Amen. Umuntu uhlulwa nje ukuthi aphile kulolu suku aphila kulona. Umuntu ufuna ukuphila ngalesa sikhathi esidala noma esizayo. iBhayibheli lithi ingane iyodlala nebululu. Ngabe mase umntwana omncane iyodlala nenyoka, inyoka ngeke imbulale. Uyazi kodwa thina senzenjani? Sifuna ukudlala nenyoka manje, kanti iBhayibheli lisho isikhathi esizayo. Siyathanda ukuthi into efanga bese siyayenza sipostpone noma idiskard so bese ukuthi engafaye ngabe sikuyona kodwa sifuna ukungena kuyona siyaphambanisa. Awutshela makhona ukuthi nami ngiyaphambanisa ngesikhathi siyaphambanisa nami kuyenzeka ngesikhathi ngithi ukudide kancane ngiphambaniseke kuphambaniseke ngaleyo ndlela. Amen. The devil is a liar. Hallelujah. Ingakho kufuna namhlanje sonke sithi
go away from me, Satan. So amazwi, every thought noma yiphi imicabango engahambisani nezwi kaNkulunkulu kufanele silwe nayo njalo. Njengabazalwane kufanele simelane na yonke into engahambisani nezwi nentando kaNkulunkulu. Kezwakala abazalwane, uthola ukuthi abantu ekufana ngabe bayashumayela babhizi bahlele ematshwaleni, bese kuthi laba abangashumayeli bona babhizi bayashumayela. Uthola abantu abangafundile bachaza into eningi. Abafundile ngempela basaziyo lezi zinto bayithulele nje. Uthola ukuthi umuntu uphathisiwe into zikaNkulunkulu kodwa lokho edaka uSathane unamanga. Ingane yakho iwumshumayeli nayibona isancane kodwa manje iwunga nayifikile, amantombazana angafikile, okay, yonke into iyenzeka la, right? Masenzeka izinto usubuza izokwenzeka kodwa lento kaNkulunkulu. Hallo, ngizokutshela wena mntaka baba ukuthi ithi wena, in the name of Jesus, get behind me, Satan. uNkulunkulu ukhulumile ngale ngane, ukhulumile ngalabantwana, ushilo ngeke ngenzeki. Hallelujah. In other words, funa singavumi ukuthi sithi namhlanje ayikusasa bese ayizolo. So kufanele sithi namhlanje Nkosi, because now faith is. Funa sithi namhlanje Nkosi, we trust you ukuthi wena uthe ezwini lakho lokhu nakanjani makwenzeke. Sithi Sathane qhela suka kwenzeke intando kaNkulunkulu. Let your will be done on earth as it is in heaven. Hallelujah. Akwenzeke intando kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ayikho right le nto ukuthi uthola ukuthi ngale ngasemndenini kwashiwa imali ifa lashiyelwa lo. Uyabona? Lo uyena ogeza izitsha, akukho wrong ogeza izitsha. So uyena wenza zonke izinto. Uyabona? Kodwa laba abangenalifa, hey, balokhu nje bona cishe ngathi benza inzima. So benze zonke izinto abazenzayo. Uyabona? So bona nje batamasa lokhu yena ungashiyelwa lento akayazi, bayifihlile lento kuyena kodwa lento kahle kahle yakhe. Nebona ukuthi ibhlungu kanjani lento bazalwane. Ngiyamelana noma ukuphambanisa, ngiyamelana noma ukuphazima. Uthola ukuthi umuntu, they are young as a couple, basanda kungena emshadweni kuphele 10 years, ngizosebenzisa igama nje lusi ukuthi bayazivikela, bayiprotect ukuthi bangamtholi umntwana. Bothi 750. Hayi nayizwe le ndaba. Sebefuna umntwana. No. Befuna umntwana nomthole lapha ngisanamandla. Awucabanga manje usuna 50 sekuthiwa ke nazi ingane zakho ingane yakhe no 3 years 5 years iyahambela besikoleni. Kuthiwa wezobaba ama dads abezobaba bese bezogijima. Uthi uyagijima nawe akagijimeki. Kanti kuba wawumthathe ngesikhathi esifanele ngaba yikho lonke. Now, I want to show you mhlambe le angle kancane eyokuthi bazalwane ngiyayizonda ikhenza. Baningi abantu asebedlula emhlabeni bedlula ngekhenza. Nezinye izifo oshukela nazonke ezinye izifo angiyithandi. Ngiyafisa kuba ngabe ziyaphela ziyanqamuka. You know, abantu bayadlula emhlabeni abaningi. Abanye baguliza emanzini, abanye bayazibulala, abanye bashayiswe imoto, abanye kwenzeka into eningi ezahlukahlukene. Yabona? Now, nayike into engifuna ukuthi uyibambe. Ukuthi thina singamakholo, thina singabazalwane, thina singabombuso okhanya. Kufanele sazi lokhu. Uthi uMpostoli Paul kwenye indawo ubani oyakungikhulula kulomzimba okufana. Ezona uthi ubani oyakungikhulula kulomzimba okufana. Ebese mayibonga inkosi uJesu. So ngoba uyazi uMpostoli Paul ukuthi lo mzimba engumbethe uthi ngesikhathi sasemzimbeni we are absent from the Lord.
So uyazi ukuthi uma leli dokola lasemhlabeni libhidlika sinesakhiwe ezulwini esingenziwanga ngezandla zomuntu. So uPaul wazi kahle ukuthi mayehlushwa eshawa, mayehlushwa edlule entweni enzima eziningi ezahlukene, wazi kahle ukuthi lokho okwesikhashana. Mina kwaba khona usuku la uNkulunkulu angenzela umusa, ngadlula ekufeni ngangena ekuphileni, wamkelisa ukuphila ongunaphakade. Ngama sengumntwana kaNkulunkulu noma yini engenzeka kuyena, kodwa namhlanje somntwana kaNkulunkulu. Cela ukukhuluma egameni lika Jesu. Na abantu abaningi bathi mabebuka izinto bagcine la kubonakala khona ngaphandle. Nikhona bazali? Uma umuntu edlule emhlabeni kodwa edlule sesindisiwe, lo muntu siyambonga uNkulunkulu ngalowo muntu. Kodwa umuntu mayedlule emhlabeni engasindiswanga, siyalila, siyakhala, kubuhlungu. Ngezwakala bazalwane? So ngoba akanali ithemba, kodwa lo odlula esindisiwe siyazi ukuthi sinethemba eliphilele nguKristu Jesu. So siyazi ukuthi yena iregister makuthiwa absent ngapha, ngale kuthiwa present. Siyazi ukuthi sizobonana futhi, siyazi ukuthi kungekudala sizoba naye. Indaba ingoba siyazi ukuthi bekhona. So ingakho ke singadangali njengalabo abangenalo ithemba. So ngimamazi umntwana kaNkulunkulu khona izinto ozaziyo, akufanele izinto uzibuke njengabantu abangakhona. Hallelujah. Mayehlupa nje umuntu emsebenzini, yabo lo nhlupha emsebenzini, funa wena njengomzali uthi isifiso sami esokuthi lo muntu ashesha aphenduke kulento ayenzayo. Yabona? Ngoba uma engaphenduki isiphetho sakhe ngiyasazi mina siyoba yini. Angimfiseli noma imuphi umuntu utafike kulo ndawo njalo. Ngifisa wonke umuntu njengoba wothi aphenduke, asindiswe. Ngoba ngiyazi ukuthi ngale akukho ukuphendwa ngale kwethuna. Ngiyazi ukuthi ngisho singamenzela imisa, ngisho singamenzela imthandazo, ngeke asakwazi ukushintsha istatus sakhe mangabe sengale. Kudinga ashintshe sanganeno. Glory to Jesus. Hallelujah. So ngiyakwazi lo ngokuqonda kwalokho. So ingakho ke isifiso sami esokuthi engazi ukuthi lo muntu angasizakala ashintshe. Bese ngithi Satan akohluka nalo muntu kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna lo muntu abuyele ekhaya. So lento yedile yenzayo ngayo ayikho right. Bazalwane, kubuhlungu ukuthi wena usizakele, usuphunyukile enkembeni, wena usumntwana kaNkulunkulu, kodwa uthola ukuthi ingane zakho noma abathandiweyo bakho bona basadukile. Uyazi ukuthi kubiza lokho, kubiza ihumility, ukuzehlisa. Ingakho Nkosi Jesu ithi uma umuntu mina efuna ukungilandela akathabathe isiphambano sakhe angilandela. Uyazi isiphambano sisho ukuthini? Simele i-crucifixion. So kusho ukuthi ma umzalwane uphethe uthwele isiphambano sokuthi inyama nje meke yathi uyikhumbuza ukuthi uJesu, yakhumbula wena wafa noJesu. So njalo kufanele inyama ibethelwe. Ngoba ayikho into engenziwa ngenyama ukuthi inyama mayibethelwe, must be crucified. So njalo mawulandela uJesu uthi inyama mayithi iyavuka ogqokweni bese uthi crucified with Christ. It's no longer I who lives, but Christ lives in me. So njalo usikhumbuza lento njengale. So uma uhamba, uma ubhekene nezimo ezithize, mayikhensi ifika kuthiwa seku stage 4, kuthiwa sekuwukuthi kwasho kwacima, uthi wena makabongwe uNkulunkulu osenzele umusa omangalisayo, uthi sithe saphila emhlabeni sambethe inyama, kwaba kuhle ukuthi uNkulunkulu asisindisa, saba nale siqiniseko sokuthi to be absent from the body is to be present with the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Uyazi izinto ezisixakayo sile emhlabeni, sixakwa izinto ezingekho isikhathi esiningi. Ngiya kule party le baningangivulele ethi to gain the whole world and lose your life. Now uma sile emhlabeni kwesisikhathi abashadile nabangashadile, yabo ngazi ukuthi nje sinisiwe kwazi ngabakhona, kodwa nomngcele omkhulu okhona la engazi ukuthi khona abangcono kunabanye.
Yabo laba bangashadile basakela bathi hey asiko pheka thina akekho umuntu ozokuthi ahamba pheka ngoba kuyatsakelwana. Nalo oshadile futhi naye athi hayi ake siye emzini ethu manje siyobona kwashaqima. So yabona ukuthi but mase sidlule emhlabeni bambanga. Mase sidlule emhlabeni siyoba ama singles sonke. Walithi iBhayibheli bonke baba njengengilosi phambi kwehlalo sikaNkulunkulu. Ayikho lento yokuthi uzohlala nomndeni wakho ukuthi umndeni wami la bese mhlawumbe njengomamkhizi bese mamkhizi ongenzela itiye sesizulwini yabo. Ayikho lona. Akho tiye la ngolithola. Mangalithola ngala mangilithola finish so ngeke ngize ngithole ngala. I think this is a wake-up call for all of us as Christians. Would let us live today. Lokhu uNkulunkulu athi asikuphile namhlanje. Ngoba kusasa kuzobe sekuokunye. Asingafuni ukuqala sigijimela kwakusasa. uNkulunkulu esathi sibhizi nokwanamhlanje. So ake sibheke okwanamhlanje, sithakasele khona, sibonge uNkulunkulu ngalokho asenzele khona namhlanje. Glory to Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona uNkulunkulu uyakwazi akwenzayo. Uyakwazi ukukhipha umuntu esimweni esithize. Ake ngisize nje omunye la quickly. Ingane yakho lehluphayo. I'm sorry ukuthi yahlupha. Futhi ngiyafisa ungabe siyekile ukuhlupha. Kodwa ake lesihlehle kancane. Uyakhumbula ukuthi wena uhluphe wazi wafika kwi-age engakanani wena usahlupha. Uyakhumbula wena wahlupha kanani. Ngiyalinganisa. Mhlawumbe ingane yakho ina 23. Wena usewana 33. Usaloku uhamba ugwegweza. Kwa umusa lo kaNkulunkulu. Oqoqile usuna 33. Manje wena awulali. Manje wena njalo ebusuku awulali ngoba ingane yakho ena 23 ithanda ukuthi kancane jike eceleni. So esikhuleni sokukhumbula ukuthi uNkulunkulu aba patient with me. Ngase ngaba no 35. uNkulunkulu wangibutha wangibuyisa wamqoqa ukuthi le ngane yami njobe ina 23 ngifisa ukuthi isizakale namhlanje. Kodwa makuukuthi ke ikuzoze kufike eduze kwa 33 lo engafika kona so be it. But I'm trusting God ukuthi engathi ngenzeka khona namuhla but I won't stress ukuthi kwenzeka nini. Khumbula ukuthi uma wakho mawukuthi wayesaphila nabazali bakho kwabona babefisa ukuthi nawe ngabe washesha ukusindiswa. Kodwa wenze njani wena? Uphuma kanje. Phuma kanje. Abazali bakho befisa ukuba ngabe wena usuphendukile. Kodwa uNkulunkulu enomusa. Egcwele umusa. Naku namhlanje usula ususindisiwe. Manje uyamazi uJesu. Manje umoya ingcwele uhlala kuwe. Manje usungumntwana kaNkulunkulu. Kwenzeka kanjani? Ingoba uNkulunkulu yena othembekile. Uma thina singathembeki, yena uhlala njalo ethembekile. Ngoba uNkulunkulu othembekile. Glory, somebody praise the Lord. Is worth of all praise. Hallelujah. Now, Utike, Satan, go away from me. I must obey God, is the translation. But you are trying to stop me. Your thoughts do not come from God. Instead, you are thinking like men think. Ucabanga njengalokho abanye abantu becabanga. Hallelujah. Ngifuna ukuya kuleli ke quickly la ethi mawuthwele izinto I want to cover that one. Usethi ke but you who give up your life for me will find true life. Ebona le ngathi paradox it is ukuthi when you give up your life then you will find true life. If you don't give up your life, you cannot taste and come to the true life. Uti, you give up your life for me. Uti, you will find true life. How many of you like to experience true life? Hallelujah. Ube a true life. Hallelujah. It's a true life. Uti, it is worth nothing for you to have the whole world. Akumsizi ngalutho umuntu ukuthi azuze izwe lonke kodwa alahlekele ukuphila kwakhe. Bazalwane, uma sine thinking of men, Colossians chapter 3 verse 1,
Ake uye khona Colossians chapter 3 verse 1. Now siya ku verse 3, sicela ku verse 3. So uthi Colossians chapter 3 from verse 1. Uthi ke Colossians chapter 3 ngayo ku New King James kulungile. Colossians chapter 3 from verse 1. Thank you. Uthi ke if you mawuna New King James ufake yona. If you then be risen with Christ, seek those things which are above. Now lithi sikaNkulunkulu asifuneni okwaphezulu. Asingafuni okwaphansi. Lithi ke which are above, where Christ is sitting at the right hand of God. And then bese laqhubeka verse 2. Athi verse 2 yena. Hallelujah. Verse 2 akhona athi set your mind on things above, not on things on earth. Kezwakala bazalwane? uNkulunkulu sibizele ekuthenini ama thoughts wethu awangafani nawabantu. Asingacabangi siyasibiza ukuthi it's a carnal way of thinking. Mawufunda Romans chapter 8 verse 6 and 7 lithi to be carnally minded is death, but to be spiritual minded is life and peace. How many of you like to have life and peace, the true life? Hallelujah. Now, one of the things that we are to do, mangabe sifuna ukulungisa leyo nto, eyokuthi imiqondo yethu kumele iguqulelwe izwi kaNkulunkulu. So kufanele ucabanga kwethu kushintshe, guqulelwe ingqondo yethu, sicabange ngokwahlukile, sicabange ngokwaphezulu, sicabange izinto zaphezulu. Whatever is good, whatever is praiseworthy, whatever is of good report, meditate on these things. So if you want to see peace, if you want to see true life, isikankulu sibiza kule ndawo ukuthi imicabango yethu ayishintshe. Asicabange ngokungathi kwehlukile. Mhlawumbe ngenye indlela singathi ukuphila ngokamoya, ukuphila ngokukholwa rather than ukuphila ngento oyibonayo. Samakholwa funa sijwayele ukuthi asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Mangabuza nje kunina manje ngithi kunina siyokhethweni lamasipala lasemakhaya, so nithini lapha okhethweni ngabe so ngabe manje hayi sobona khona inkantolo lasempumpulu. No, kufanele kube khona esiyishoyo njengokuthi sifisa abazongena bawine lolu khetho, baqale balungisa imigaqo, balungisa amanzi, balethe intuthuko, balethe ushintsho emphakathini wakithi. Angithi sonke siyafuna lokho. Ukhona ungakufuni lokho? Mawungakufuni uthulile kusho ukuthi khona into ehlephulayo nawo angishiyeke lapha. So kodwa sonke sifuna intuthuko, sonke sifuna ukusizakala kwabantu. Ngokujwayelekile bazalwane ngicela ngikhuluma kahle mangisho njalo. Sonke sifisa abantu basizakala. So sifisa ukuthi maluzu ukhetho sikhuleke. Sithi Nkosi nakho esikufunayo. Noma sekuthiwa siyovota, sivotele lokho esikhuleke ngakho, lokho esikholwa uNkulunkulu ngakho, lokho esifisa ukubona kwenzeka. Yabona? Sithi sifisa ukubona abantu abazongena manje baphathe benza umehluko. Sifuna ukuthi kube khona ushintsho emphakathini wethu. Sifuna abantu bakwazi ukuthi hayi abantu kwakhiwa izindlu kodwa zihlala izindlu for 2 years zingahlala umuntu. Hawu sesakhiwa madoda. Ihlaleni manje engeke ngezwe omunye nje kuthiwa unezindlu ezu800 aqashise kuzona wangaphandle lo muntu kodwa unezindlu ezu800. Hawu kanjani? Thina imtsinsi sirenta kumuntu ohamba. Mhlawumbe futhi akanayo ngisho ipermit nibuthabela. So kodwa ufuna sirente kuyena. Akufanele kuba njalo. Hallelujah. Kezwala bazalwane. So ngamazwi ake sithini Nkosi sifisa lokhu. Sikholwa izwi lakho ukuthi lithi sifisa ukubona ushintsho kithini emndenini wethu emphakathini esikuwona. Sifuna ukuba ingxenye yokuhlo okwenzayo. Sifuna ukubona abantu besindiswa. Sifuna ukubona abantu bekhonza ngomoya nangeqiniso. Sifuna ukubona imindeni iphephile. Sifuna ukubona abantwana bethu bethola imisebenzi. Sifuna ukubona izingane zethu zisebenza, si productive. Sibona izingane zethu ziflourisha, ziqhubeka ziye phambili. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen.
Hallelujah. How many of you are trusting God? Oh, there will be transformation and change in our nation. Hallelujah. Sifuna ukubona ushintsho nje luba khona. uNkulunkulu angasebenzisa lo wamuntu, asebenzisa lo wamuntu, asebenzisa lo wamuntu ukuthi kube khona ushintsho. Thina fanele sikhole uNkulunkulu ukuthi kube khona uzinzo noshintsho endaweni esiphila kuyo. Hallelujah. Now, kunaleli verse elithi ungabomsaba umuntu okwazi ukuthi abulale umzimba noma inyama kodwa angakwazi ukubulala umphefumulo. Kezwakala basana? Ikhensa ikwazi ukubulala umzimba, ayikwazi ukubulala umphefumulo. Othi ngiqhubeke. Ukugwaza, ukudubula na yonke into ekhona ikwazi ukulimaza lokho okungaphandle kodwa ayikwazi ukuthinta umphefumulo. Kezwakala basana? So kusho ukuthi ngamanye amazwi thina masizocabanga njengokusho kwezwi kaNkulunkulu kufanele singacabangi kakhulu ngalokho okungaphandle ngoba okubonakalayo kungokwesikhashana kuyadlula kodwa lokho okungabonakali kumili ngunaphakade. Glory to Jesus Christ. So abazalwane isikhathi esiningi bavele nabo babheke lokho okungaphandle. Thina sifisa ukubheka sidlule kuloko kungaphandle sibheke lokho okungabonakali. Manje sifuna ukwazi thina ukuthi okay nayi ikhensa khona ilanga eloba khona kuthi iphelile ikhensa emhlabeni. Wow, that will be a great day. Kukhona ilanga la ekuzoba khona isikhathi ngesikhathi semillennium la abantu bezophila more than 1000 years. Usube na 1000 ukwenzani yonke iminyaka emingaka bese bazophila kanjani? Khona umuntu ofuna ukuphila 1000 years manje uyagoloza afuna ufuna 1000 years. Uyesu 1000 years uphila uNkulunkulu uhlelile lokho kodwa kwamanje hayi akuzofika lapho. I-age uNkulunkulu asinga 120. So mawukholwa uNkulunkulu nefaith fika ku 120. Amen. Musu kuvela fika 70 bese uthi have arrived. No, you haven't arrived. Sakuthi 120. Ngezwala bazana. Khona umzwana sasi waye enza ilokhuze bungaze jabula lapha kungaze nomndeni wakhe ukuthi uqeda 40 years. Asimjabulela mkhulu kabi 40 into enkulu kabi. Obana abafisa ukufika ku 40 into enkulu kabi. So ebungaso so ngithi kuyena ke sebethi angikhuluma ngithi mina awuyabona ke indodakazi njoba una 40 years jabulela 40 years manje kusela omunye u40 bese uthi 80 bese kuba omunye futhi u40 bese kuba 120 ngathi usasalelo nje o40 abanye abawu2 uma ukuthi uphile zonke insuku zakho zokuphila. Abantu basalona. Now lithi izwi kaNkulunkulu ungamsabi umuntu okwazi ukubulala inyama kuphela. Umuntu okwazi ukuphuca yonke into nayo ifa lakho mhlawumbe unikezwe lona. Noma umuntu okwazi ukuthi ashisa umuzi wakho noma ashisa imoto yakho. Lo muntu iloko kuphela akwazi ukwenza. Umuntu obulala ihlobo sakho iloko kuphela akwazi ukubulala inyama kuphela. Lokho kungaphakade akakwazi ukuthinta. Ingakho lithi izwi kaNkulunkulu asabe lo. Thank you so much for this verse. It asisabe lo okwazi ukuthi ngokubili umzimba kanye nomphefumulo akudestroy akuphose esikhokweni. So uNkulunkulu efanele simesabe singasabi umuntu ophethe AK47. iAK47 izobulala lokho okungaphandle kuphela kodwa ngeke ikuthinte okunjani okungaphakathi. Hallelujah. Awucabanga amakholo mangase acabange kanjalo ngasonke isikhathi ngathi Jesu awunazo ingane zami. Yabona? Athi yabona nginibambe kahle impela because imicabango yethu ayifani yabantu. Imicabango yethu it's in line with what God has said in his word. Hallelujah. Ngiyithinteke masiye emzini yabantu siyoduduza. Uthi mawufika khona bathi abantu bakhona ayisiyabonga induduzo bese bajika baduduze thina sithi sobaduduza bathi kuthina hayi lento yenzeke la ekhaya hayi into yenzeka nje nakweminye imizi ebese bethi mayingenzeki la ekhaya bese ithi kanti ayenzeka bani.
but ibhlungu impela kodwa mayingenzeki la ekhaya lethu besithi ubani ofanele izolo buhlungu esibuzwile bokushiwa ihlobo sethu ukuhlukana kwenyama nenyama. So ngomemazwi babuka ngokuthi bona hayi lento eyenzekile nakwe indawo yenzeka. Kodwa wena mawuthi mamdlamini mawuthi maye kodwa nje indaba mina na last year besingcwaba nalonyaka siyangcwaba kusho ukuthi naku next year siyangcwaba. Hayi ithi inkosi wena uyabusa phekwento zonke, wena ulithemba lami, ngibonga ungisindisa ukuthi makufika ukufa sekulate ngoba sengumntwana kaNkulunkulu, ngidlulile kufeni ngangena ekuphileni. Hallelujah. Now ngifuna ke sesivala ukuthi mawubhekene nesimo kukhona into ethise esakwena engahamba ngendlela efanele. Ngifuna ukuthi uthi mawuyibheka leyo nto ebese uyayibona ukuthi number 1 ayiveli uNkulunkulu. Kezwa kana uDavid uthi mebhekene noGoliath uthi lo mfiliste ongasokile bonke abanye abantu babengayiboni lonto, babebuka bonke mkhulu muthe kade ayelwizimpi. Kodwa uDavid uthi yena he has no covenant with God. Athi ngiphinde lonto. So imicabango kaDavid yayithe wehluka kunale yayiningi yabantu abanye. Babebona lo avelwa uselwimpi eningi, useyinqobile izimpi eningi. Kodwa uDavid wathi hayibo lo mfilista akasokile. Waphinda futhi uDavid wathi impi kaNkulunkulu le, uNkulunkulu uzolwa evikela impi yakhe. Kezwa abazana. So now ufunda ukukhuluma kanjalo mobhekene nesimo, ake uthi uNkulunkulu sengingambona ngaphambili, ngimbonile ngikhipha ogibeni lomcuphi, ngimbonile uNkulunkulu engenela kungekho ukudla ekhaya waprovide uJehova, ngibonile uNkulunkulu siswele singenalutho uNkulunkulu waqhamuka enguJehova Jare, uNkulunkulu oletha something empilweni yethu. So ebese uthi pho yini ngisabe, yini le ngisaba, bese uthi get behind me Satan. So uthi get behind me Satan, uthi uNkulunkulu unami noma ngihamba esigodini sethu lokufa angiwesabo kubi ngoba wena Nkosi nami. Glory to Jesus Christ. Hallelujah. So ufanele ube umuntu othi noma kukhona ama punches afikayo into ezishaya empilweni kodwa uthi ngimethembile lo oqalile umsebenzi empilweni yami, ngiyazi ukuthi nakanjani uza kufeza uphelise kusukuba usuku kaKristu Jesu. So kufuna umisibindi ukhulume into esho izulu. Othi ngivale ngaloko, uyazi masiba defeated because of two main things. One, siba defeated because of unbelief or believing wrong. Into esenza sibe defeated ilokuthi ukholwa wrong. When ukholwa ukuthi ibululu alihlale nengane, yabo so kanti siyeza loso sikhathi akakabi sona manje. Ngezwa kala bazali, ngomusa kaNkulunkulu ibululu lingayithinti ingane lidlule umusa kaNkulunkulu ngoba sisikhathi somusa. Hallelujah. Uyazi khona abantu ngiyacabanga nje ngesikhathi kaMose ngowesikhathi somthetho kaNkulunkulu, uNkulunkulu awunika uMose, abantu babefuna ukuphila emseni ngomusa ngesikhathi kaMose. Manje siphila esikhathini somusa, abantu bafuna ukuphila ngomthetho kaMose. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu wayethi ngemthethweni wakhe, if you obey these things I will bless you. Umthetho usho njalo uthi mawenza lezi zinto ngiyokubusisa. But umusa kaNkulunkulu ne new covenant ithi yona ngoJesu ngikubusisile ungakenzi lutho. Ebesithi enza lezi zinto ke ezinhle ukhombisa ukungibonga ngoba ngikwenzela okuhle already. Hallelujah. Khona ibamba lona. So ukhona okakhuluma into ngengayibona abanye lento evela na ku social media ithi lo muntu oyiselelesi owayekade lenge siphambonini nenkosi uJesu ukuthi mayesefika ezulwini usiyabuzwa ingilosi la ukuthi wemfowethu manje wena ungene kanjani lezulwini. So lo muntu athi hayi ngene bese thawo uyayazi into ethize uyayazi doctrine
yefaith, yazi doctrine. So yazi yonke lonto athi bambuzo ubaba bathi si wangena emanzini. Athi bathi uyakwazi ukukhuluma ngelimi ngiyacabanga sengifaka la. Uthi uyakwazi ukukhuluma ngini athi hayi angiyazi ukuthi yini ukukhuluma ngelimi. Uma ingcwele yamazi athi hayi angimazi umazi lo muntu. Ebese bethi pho ungene kanjani la? So buka ebese ethi lo no mina ngene kanje la. Lo okade ephakathi nendawo okade lenga emthini phakathi nendawo uthe mina angene ngingene kanjani. Esibethi yini oyenzile ukuzikwazi ungene. Wathi ayikho into athi angiyenze. Uthe nje kumina ngithe mangikhuluma naye wasethi hayi angene ngenxa yakhe. Bazalwane singenile ngenxa yakhe. Sifuna ukwenza okuhle nokufakaza ngaye, but ayikho into esiyenzile ukuba singene. Futhi ayikho into esoyenza ukuze sikwazi ukuqhubeka lo hambo. Ngifuna ubuke lokho. Your spirit has been saved. Mangele bangabe isho lento ngibhale phansi umthembu ngale kuqaleni. Your spirit has already been saved. Your soul is being saved. Your body will be saved. Othi ngiphinde futhi lo. Wena mawumukela uJesu njengoNkosi nomsindisi, susindisa izono zakho zithethe na kanjani izulu ekhaya lakho. Okuhle noma useke kulandela. So ngenxa ukuthi kwamukela uJesu. Ebese kuthi ke your soul iyasetshenzwa izulu. It's what we call sanctification. Right? This is justification, just as if you've never seen. Number 2, you are being sanctified. It's a process. Inkani yakho, ulaka lakho, ukuduba kwakho. Yonke into le uNkulunkulu yakusiza nje. Lokho ekusiza nje. Uthi akusiza nje Jehova. Uthi ngiyawushiya lo mndeni ngikhathele, kade nangiqala, ngishisa khona uma nani ngihlupa, bye bye. Uthi suhambile, kube khona into etabakini la. Mabe ngasiso wena bazosiso ubani. Bese uyabuyela khona. Ingoba your soul is being sanctified. Hallelujah. And then bese kuzothi ukugcina. Leli dokode siligqokile. Lengubo siyembethe umzimba. Kuhle suphathe kahle. Iwona kuphela ukho omunye mangabe lo imali awukho omunye wala emhlabeni. Kukhona lo ngale spiritual body. So ufanele subheka. Kodwa mawudlula emhlabeni umzimba wakho uzosindiswa. uNkulunkulu uzosinika imizimba emisha. Hallelujah. Abajabula kusothola imizimba emisha. Khona bathi inkosi mina ungangiphi ngicela wona lo. Hallelujah. Hallelujah. Uzosinika imizimba emisha. Hallelujah. I think when we come to God understanding that ukuthi lokhu ukwesikhashana, lokhu ukwabantu, lokhu kushiya uNkulunkulu. Bengivamile ukuthi mangishumayela ngithi abantu bathi bese ngithi uNkulunkulu uthi. Because ngomehluko khona eshiya abantu bese uba khona eshiya uNkulunkulu. Sikephi samakhanda sengiyakhuleka egameni kaJesu. Akhathali noma kuthiwa inkinga isinesikhathi eside kangakanani. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi leyo nkinga ayithulise, ayinqamule, angenelele ngesandla sakhe esinamandla, alethe ukuthula empilweni yakho. But nayo into ofanele uyifunde uhambe nayo eyokuthi to be carnally minded is death, but to be spiritual minded is life and peace. If you want to experience the peace of God that surpasses all understanding, mawufuna experience the true life, kudinga ukuthi uyishiye le life, kudinga ukuthi forsake, deny yourself, take up the cross and follow him. Kudinga ukuthi every day uthi Nkosi, I am nothing without you. Kudinga ukuthi Nkosi angisona isikhokho, wena uyikho konke kukho konke. Kudinga ukuthi Nkosi ngingenze lutho ngaphandle kwakho. Kudinga ukuthi I can do all things through Christ who gives me the strength. Kudinga ukuthi usho njalo. Ngezeka namhlanje kungahambi ngendlela obufisa ngayo, kodwa uNkulunkulu uzophinda kunike elinye ithuba futhi. Udinga ukuthi Nkosi ngiyakwethemba, sengithemba ungathi ngaphezulu kwayizolo. Namhlanje ngithembe wena, anginayo omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Thank you, Jesus. I want to pray
with someone here today. Ngenzeka ukuthi umntwana wakho, ngenzeka ukuthi mhlambe wasekhaya umfowenu udadewenu. You are trusting God for their salvation. You are trusting the Lord ukuthi nabo baphume ekufeni bangene ekuphileni. You are trusting God ukuthi nabo bathinteke babe njengawe, nabo basindiswe njengawe. Uma kuwena lo ngicela uphakame ngenyawo. I want to pray with you wherever you are. Lapho la ukhona ngeke uze phambili. I want to pray with you. Lord, I'm trusting God for my daughter, for my son. I'm trusting God for my grandson. I'm trusting God for umzukulu wami. I'm trusting him ukuthi uNkulunkulu angenelele asindiswe. Thank you, Jesus. Ngithembe wena Nkosi ukuthi abuye prodigal son, prodigal daughter abuye eze ekhaya ezembusweni kaNkulunkulu. Thank you, Jesus. Baba, nabantwana bakho baphakama ngokukholwa. As your servant, Lord, I stand in agreement with them. Father, I pray egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I thank you ukuthi usiyangenelela Nkosi enganeni zabo, kubafowabo, even kubazali kwesinye isikhathi, kubayeni babo, kumakoti babo. Ngiyakhuleka egameni likaJesu ukuthi basindiswe ngokusindiswa okuphelele, bakhonze uJesu ngomoya nangeqiniso, ukuthi Nkosi bamazi uJesu. Baba, I pray egameni likaJesu ukuthi okungenzeki kubantu kuwena kuyenzeka, futhi nako okholwayo akukho kungenzeki. Qhubeka Nkosi usambule, khulumisane nezingane zethu nabazukulu bethu ukuthi basindiswe, ukuthi babuye ekufeni bangene ekuphileni. Kwasijabulele nje ukungena ezulwini sibashiye ngaphandle. Sifisa ukuthi nabo babe ingxenye umbuso wakho. Thatha ke baba indawo ephakeme uKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Ngahlala phansi bazalwane. Thank you, Jesus.